Ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu. Okhulumayo Reverend Thabethe under iZulu United Congregational Church eMaranhili. Namhlanje sizokhuluma ngokuthobeka phezukwezimo. Ukuthobeka phezukwezimo esibhekene nazo. Namhlanje uJesu simthola eseGetsemane ekhuphuka intaba yeminqumo, ukhuphuka isimo asivumelani naye. Useyazi ukuthi namhlanje ngiyaboshwa. uJesu useyazi ukuthi sengizosithwala isiphambano. uJesu useyazi ukuthi isimo asangivumeli, kepha uyayikhuphuka intaba uyoxoxa noBaba uNkulunkulu. Ukhuphuka ngokukhulu ukuthobeka. Simthola uJesu ukhuphuka uyokhuleka, uyothi kuNkulunkulu wami uthi uma ngithanda susa lesitsha, kepha kungabi ukuthanda kwami kepha akube ukuthanda kwakho. Ngizothi namhlanje kunezimo ezithi besibhekene nazo kuphoqa ukuthi sithobeke sona. Thobela isimo obhekene naso ukuze ukwazi ukudlula kusona. Uma isimo sophakama nawe uphakame, awukwazi ukudlula kusona, kodwa isipho uzosithobela wena uyakwazi ukudlula kusona. Sithola uJesu bembethela esiphambanweni. Siyathola ukuthi uJesu bembethela useyazi ukuthi bayombethela, kodwa uthobela isimo esizokwenzeka kuyena. Webazalwane ngithi asithobeleni izimo ezenzeke empilweni zethu, noma ngabe kuthiwa zibuhlungu kanjani, noma ngabe kuthiwa asavumi siyafisa ukuyiphendulela, kodwa ke sithobeleni izimo ezenzeke empilweni zethu. Nibe nosuku oluhle. Amen.